Akube kuhle kona konke okwenzayo kama kuphasoni i-channel Flick. Qinisekisa ukuthi ke uyasubscribe, like and you become a member. You contribute to the channel using account number or any other method that you wish to use or you choose to use. Unomfundo okhanile uthi ngicela ukubuza uma uphupha uyiphethe ingane kodwa mase iyagaga. Kanaka singakusho inamba esenze kuphela kusongo 9 ekseni ya 5 ntambama. Isenza kakhulu uma ungumlandeli wale channel. Uma ungayena umlandeli wale channel usibukela amaphupho and you come across the channel, don't take the number please. And don't WhatsApp me. Don't send me a WhatsApp. Don't send me voice note. No. Don't send me SMS. It's direct calls, guys. So unomfundo la wakakhanyile ubuza ke la uphupha ephethe ingane kodwa bese iyagaga. So nake singakusho kuwuphawu uma uphupha ingane, kuwuphawu number 1 uma uphupha ingane uphawu lobe ma ekugagela lusho ukuthi kungenzeka kunabathakathi abakuphonsa ngesichitho njengamanje. 2 omunye angayibheka kanjena angathi uma uphupha la ingane kuwuphawu lobe ma igagela olungasho ukungcoliswa yisilwane sabathakathi esizenza ingane kuwe. Ukuthi kungenzeka kube nento ekuthiwa i-spiritual child ekhona mhlawumbe eduze nawe ekuyiyona ke lokhu izenza ingane kuwe kanti kuyisi-spiritual child kuyisilwane kodwa lokhu kukungcolisa ke manje kufakela izicwacwa, kufakela inyama, kufakela amathunzi, kufakela ichitho. 3 omunye angabheka kanjena kuyenzeka uma uphupha futhi ingane kube upholo bomayigagela osuke selisho ukuthi uma kungukuthi unengane eyaphuphuma noma ingane yahushulwa okanye eyashona isencane kakhulu iyangahlanjululwa isiya kungcolisa ngenxa yolaka ngoba ke awusukumi uyilungisele uyihlambulule. Kuyenzeka uma lengane yaphuphuma wayihushula ya noma yashona isencane lokhu ayikalungiselwa izinto zayo sesiside isikhathi isiyaqala manje isiza nento eyisichitho kuwe, isishiya manje into eyisichitho ngoba kufanele usukume uyihlambulule lengane, kumele usukume uyigeze lengane ukuze ingeke ibange lento eyisichitho phezulu kwempilo yakho, yabona. Kuyenzeka kanjalo, yabona. Kodwa kuhle uma 4 uphupha uphethe ingane kuba uphawu luhluma ekaka kodwa engakutheli lamakaka ngoba lokho kusho ukuthi imizamo ngabe yabathakathi eyizitha zakho yokukufaka isichitho ayiphumelelanga noma ngeke iphumelele, yabona. Okusho ukuthi noma bazama ukuphonsa ngento eyisichitho leso sichitho ngeke siphumelele noma siphumelelanga, yabona. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akuzwe.